nothi ke impawu zawo ngiyayibona usuvela wahlala kuzo nje siyabona but yenziwa yini bangwa yini so ieczema angoba kukhona into mhlambe oyidlile kwenziwa bane-eczema futhi ayiyona i-allergy abantu abaningi baye bathi allergy kodwa kuyenzeka ukuthi umuntu one-eczema abe nazo izinto athi mayithathile angazwani nazo kuye kuthiwa ama-allergy yes kodwa kusho ukuthi uma une-eczema kusho ukuthi une-allergy into ozalwe nayo ake ngisho njalo mhlawumbe uthola ukuthi emndenini kukhona umuntu onesifo sofuba ngicabanga ukuthi i-asthma kuye kusho njalo mhlawumbe uthola ukuthi khona umuntu ohlushwa sinus uhlale enwaya amakhala uyathimula avaleke yebo namehla lumaya bebuva khala inyembezi so mawukhona lezo zinto emndenini osondelene nomuntu osuke ne-eczema naye lo muntu kusemathubeni ukuthi abe nokodwa kwaloko noma abe nako konke uhlangene ne-eczema